uma khosi uzoqhamuka kungekudala. Engizocela umuthi la. Uboqaphela. Wanqamula phakathi amakhansela kodwa uqinisekisa ukuthi intambo zakhona ayinqamuki. Makhosi amakhulu. Ndlondle enkulu makhosi. Ngiyakhuleka makhosi amakhulu, indlondlo enkulu, ngiyakhuleka kini. Ngiyakhuleka makhosi, ngicela ukukhanya makhosi. Isibani indlondlo enkulu endleleni yami makhosi. Ceke konke makhosi amakhulu. Indlela ibe mhlophe, indlela ikhanye. Ungabikho ubumnyama endleleni yethu makhosi. Bengisacela nilinde kancane uma khosi uzoqhamuka kungekudala. Mantombazane. Makhosi. Ngiyaphila wena. Siyaphila. So, phakathi kwenu yena kubani ngizomlekelela? Mina baba. Okay, ngizocela uzakwena silinde ngaphandle kancane ntombazane. Ngiyaphila ngane yami. Udinga umakhosi akulekelele ngani ntombazane? Baba bengizocela umuthi la. Kunomkhuleka ntombazane. Ufuna umuthi wani sisebenza la ekhaya? Bengizocela umuthi okusondeza lo enginobudlelwane naye baba. Ufuna idliso? Yebo baba. Akulungile ntombazane. Kodwa ngizoba nembuzo embalwa ngaphambi kokuthi siqhubeke nomsebenzi. Usuke usebenzisa lo muthi phambili? Cha, ngizobe ngiqala. Uqala mhlawumbe? Yebo. Okay, ntombazane. Eminye imibuzo soyixoxisa kancane namhlanje. Kodwa uzodinga ukuqikelela into ezimbalwa. Umuthi lo ubucayi kakhulu. Ukusebenzisa kwakho kumele ulandele imiyalelo engizokutshela yona. And okubaluleke kakhulu ukuthi ungathinta eminye imithi ukuze kuphele inyanga ezine ezo4. Ungathinta ngalutho ngaphandle kwalo. Ungenjalo. Umuthi lo uyokwenzela ungakulindelanga. Ukusebenza kwawo impela angeke kusabonakala. Kodwa-ke ntombazane, ngoba sengishilo, imiyalelo yami ayikho mningi kakhulu. Ungasebenzisi nje omunye umuthi bese uqikelela ukuthi wonke engiyalela khona ukwenza ngendlela engisho ngayo. Sizwana ntombazane? Yebo, ngiyezwa. Sorry. Ngawo phathele ukuphuza ubusani. Linda umngane wakho. Cha, ngiyakhuleka. Hawu. Uboqaphela. Uzosithana lo muthi ntombazane. Uzosucela lo mfowethu ubambisene naye ukuthi akuvakashele. Bese umenzela amanzi ahlanzekile, uqinisekise ukuthi ahlanzekile. Ngicela ukuthi ahlambe izandla, ubuso nenyawo zakhe. And then uzobe usugcina lamanzi wathathe uwabeke umlinda azahambe. Umhamba usanaka namakhandlela. Wanqamula phakathi unalisize ntombazane. Qinisekisa ukuthi konke engiyalela kona ukwenza ngendlela efanele. Wanqamula phakathi amakhandlela. Kodwa uqinisekisa ukuthi intambo zakhona ayinqamuki. Uzowathatha uwabeke kulamanzi. Enye into kumele kubalulekile ukuthi kuyakhanya
yenza lento yakho kusakhanya into zakho zokhanya ntombazane thatha lamanzi ufaka amakhandlela omabili usuwanqamulile intambo enganqamuki bese uwahlanganisa nentambo eyodwa into eyodwa ulayithi ungawalayithi khulumela kuwona engalayithini usukhuluma kuwona usho konke okufisayo ukuthi kwenzeke kulo mvumo siyazwana ntombazane Yebo bezwana baba. Uzobe usuchitha lamanzi kodwa amakhandlela akho nawo uwasebenzisile uwagcine egumbini lakho qinisekisa ukuthi indawo ephephile la ungathinta khona omunye umuntu siyazwana mama Yebo bezwana. qinisekisa ukuthi indawo ngeke ithinte khona omunye umuntu and kubalulekile ukuthi engahlukani nawo amakhandlela engakulahlekile uzobeke masudinga ukuthi usunesiqiniseko sokuthi umfuna ahlale nawe forever imihla yonke ubo wakho uzobuya kumina-ke nawo nalamakhandlela ntombazane akubonga kamhlanje okomkomelo noma okukhanyisa uzokubuyisa kumina emva kweviki usunesiqiniseko sokuthi umuntu uyasebenza So angiyongitshela ngempela ukuthi yini le bese ihambe mhlawumbe uyakhula nje njengoba ungasho. Ayikhuleka mngani izinto ey'ncane nje bengisayozilungisa nje bakwazi nawe ukuthi ngihlasele nangamaphupha amali yabo. Okay, engathi ungaba right. Ngake ngihambe-ke ngiphuthume ekhaya. Okay, bye. Bengisangene ngothengi. Khona la disaye khona. Awuyazi nje nakathanda uzulu. Okay, alright. Azini ayikho inkinga ngizobona ngani ngamsufika. Ayyo. Isha konakala ngicela. Ungacela ukuthi aphume nje uthembe ngizokwenza njani. Nakho nje uzivumelana ngiphelezeke angazi. Kodwa-ke cebo lamalunga alanga. Angiqhubeke nalo. Sana kunjani? Nakunjani? Yep. Ngiqiniseka ukuthi konke Yeah, right. Awusho ntontokazi yini ebisiphuthuma ngayo edala ukuthi ngifike la? Hawu baby sengikhumbule bengifisa nje ukuba nawe. Ungikhumbule? Kade sinawe nje izolo. Ngicela ukukhumbula kahle ukuthi benginawe izolo. Ufuna singize la nje sobona emehlweni kuphela. Ngiyaqinisa ukuthi ngikukhumbule. Ngiphinde ngakuthembisa. Phela bengingasho kanjalo ukuthi sengazi kube lesi simo esinjengalesi. Ungazi ungalisa namhlanje? Phela ngiyona inkinga leyo. Malanga futhi. Umngani nami lo khulileka. Ngeke ngiyibambe. Alright, ngothola amanzi okugeza. Kodwa ngigezile nje ngizengafaka namateko. Cha phela for ubuso nenyawo nawe yazi manje ufaka amateko. Okay, ngiyile ngizogeza.
Thulani, ngicela ube ngowami. Uhlukane neNaledi ube ngowami inguna phakathi. Ufaka amakhandlela omabili usuwanqamulile intambo enganqamuki bese uwahlanganisa ngentambo eyodwa into eyodwa. Ulayithi. Oh, ungawalayithi. Khulumela kuwona ingalayithile. Angazi, nami ngibona nje sengizumekile. Futhi ngizwa ubuhlungu bekhanda. Cela ngizamela amaphilisi awunayo? ngiyawadinga yazi. Oh.